Uma indaba ikuphoqa ukuthi kukhomba komalume kodwa komalume bakho lingaziwa ukuthi likuphi, noma selaphela khona into enjalo ukuthi sekwaphela komalume kwakuKwaMhlongo noma kwaNtombela, kodwa njengamanje ngihlala kwababa ngikhuliswe khona. Ngiyazi ukuthi baningi abantu abangaphansi kwaleso simo esikanjalo. Usuthi uyahamba-ke kulabantu leba abangabathandazi abaphinga ukuthi besisize ababona ngokomoya. Sebeyakutshela cha mfana wami noma ntombi yami ukuthi into zakho yilunge. Uma wakho wayengakusinanga. Uma wakho mhlawumbe wayehleli noba bakho bebhalile bayidlalela nje mhlawumbe bayithathelwe inkonzo ibathathe ngegugu baze bagcina kuba ukuthi ke bayadlula emhlabeni, kodwa wena ungakomalume ubaba wakho akenzanga lutho akahlawula ngisho ukuhlawula. Bese kuba ukuthi ke sekutholakala ukuthi wena komalume akusekho umuntu kwamama wakho usuwashona noma engashonanga, kodwa nje umakho ubaba wakho wayemzalisa entombini uma wakho wathathwa wena ngokutholakala kwakho wayokhuliswa kwababa. Waphela khona indawo imizi enjalo uthola ukuthi umuntu uyazaliswa khona mhlawumbe uba nengane khona kuthiwa sicela sithathele ingane le, cela le ngane iyohlala kubo kwayo ngoba la ekhaya thina sikwazi uyingane la ekhaya sikwathi usuwumfazi usukwazi ukukhiqiza ingane. Khona imizi enesitropho enjalo eyikhulela kuyisebazi ingane ngenhloso ngesimo sokuphoqa ukuthi lapha beyishubile ishube kobhuti bakhona ishube kubaba wakhona ukuthi lo ntombazana kuthiwa lo ngane le abayifuna ukuyibona lezelo ayihambe le akho khona esilifuna ngoba sebefuna izimfanelo zakhona. Uma sekwenzekile kube ukuthi uzaleke kutheni ukhuliswe kanjalo alikhi komalume kwenzeka kanjani na uma usazi sibongo likhande thenga isite ubeke indongo orondo bakomalume uma ukuthi abakaMhlongo noma bakaNtombela noma bakwaZulu wakha ini wakhe komalume kwaZulu. Uyaqeda lapho uma usulakhile usiyakwazi ke manje ukuthi ke usiyangixhuma ukuthi sengilakhile inkosi yembono ngibafaka kanjani abantu abadala ngendlela okuyiyona ngoba angilazi komalume noma lapheli komalume alikho. Lowo muntu lo kufanele kube ukuthi qala uthenga isite noma uthola indawo noma ukukisa nabakubo acele ukuthi lapha ngaphandle ucela ukubeka ikomalume bakhe. Mase qedile ukwenza njalo sizongixhuma ukuthi idalwa uzithola kanjani zakona noma ngoba ziyamazi yena uyigazi lakhona. Njengoba intombana yamthola esahlele emagcikeni akhona uyingane yakhona ziyamazi uyithola kanjani ke yena nazo lapho namanje noma uyathanda awuthandi kuyamdinga futhi umthandazi. Ngiyohleze ngisho noma ngikuchaza okuningi kakhulu ukuthi awukho umsebenzi ozowenza othinta abantu abadala okulanda bona noma mhlawumbe umkhulu washwele ehlane noma kanjani njani ebe umthandazi ekhona wena uzobe ukwenza ungakwazi ukubona ngomo ukuthi lento yenza iyenzeka noma yenzeki. Kusayisho namanje lento uyamphoqa umthandazi lapho uthi abe khona ngoba ngeke uthi ufaka abantu abadala noma uyolanda abantu abadala noma uyokwenza lelo hlolo lomsebenzi engilushoyo kodwa uhamba wena ungakwazi ukubona ngomo ukuthi lento yenza injani iyamukeleka noma ayimukeleki. Angithi sinabantu abashwele emajele abasuke bedinga ukuthi bezolungiselwa ekhaya bekwazi ukubuya befe begezwe ijele benzelwe bonke othothi mflathi bashwele ejele kwagcina kube nezinkinga. Bayakhona lawo bantu kulande bememezwe bebizwe belandwe bekwazi ukubuya bezongena ekhaya behlanjululwe beqalisa indaba zankosi beqaqoza zankosi usuku omningi kumsebenzi. Wonke lo msebenzi ngeke wenziwe umuntu ongakwazi ukubona ngokomoya. Awungidingi mina njengenkosi yembono cha, mina ngikwazi ukululeka ngokwesintu. Ingakho ngisho umuntu engifoyela cha ngifuna induku ukuthi manje angizame ngomuthi anginawo umuthi mina anginazo futhi isiwasho ngenqamba mangiqola abantu ngiqethe into engekho la mangishaya amakhetha mangishaya amathapha omkhulu ngibona ikhetha la angifuna uqamba manga ngiphile ngamanga cha angiphiwe lo msebenzi mina okwami
ukululeka ngesintu ukuthi la nishayisela kwangafanele nina lengane nivume iganele lo wamuzi iphumele khona ngoba kulo wamuzi yakhuliswa iyona yakhona kwakufanele misikhulisiwe ibonge kulo wamuzi ukuthi ngikhulisiwe iyenze into eyoba ihlezi ibonakalisa idi yakhe indlu noma ithenga inkomo bese kuyima ithola inxiwa lawo ukuze izophuma ngehubo okuyilona into zalengane zishaya nje yaphumela emzini orong umsebenzi wami lo. Hayi ukuqamba amanga ngithi mina hayi manje mangithi ngiyakubuka lapha simeni somoya khetho uphathwa ikhanda uma kusenjalo ngenilanga ngekubona la nesilwane ubani umuntu ongashaya izibuko mewumfana yabo kunomsebenzi wabo ke abawenzayo ngempela ngoba bebizela sikhuluma ngelemgulukude eqola abantu sikhuluma lo mdlwembe ethatha ngisho ingubo zeingane athi yokwembula ihambe nazo baningi abantu abadlala ngabantu asikhulumi ngalawo bantu. Ngiyanicela nihlakaniphe nazi ikomalume uyazikhandela uma lingekho uma kuwukuthi udingakala kagogo noma wakho wayengenzelwa ngalutho yakhe sibongo sakagogo mase kungasasekho ungasekho umndeni owaziyo uma uthi kamthimkhulu khanda kamthimkhulu lapho thola indawo mase uyakhanda bese uxhumana nami uwazi ukuthi kunemigomo nemibandelo. Uma ngabe wena ufisa ukulalela nje yonke into mahala gcina la ku TikTok ungangibholeli ungangi-inbox ungangifoneli ungasho ukuthi hayi bengingazi bengitshela ukuthi cha lalela beka indlebe la ikho inkulumo ngeze ukuyithola kodwa mase kumele ngithathe isikhathi sami ngichazele wena ngenye into zami mina yazi ukuthi kunemigomo nemibandela njengoba nanoma ubani ongafelwa ifoni mase uthi uyoyikhandisa ya manje akekho umuntu othi hayi usufile cha ngiyakwazi kuthiwa ukuthi kulungisele screen lungisa phela nami ngizokwazi ukulungisela screen angixoli ngalokho angiprofit ingxenye olwazi usuludinga eceleni. Ngiyabonga ngethuba danko.